uyabona ngiyakholelwa ekuthenini maweshela izinto ezibalulekile ukuthi one entombini uyasho zijwayeze ukusho zijwayeze nje ukuthi into ephuma kuwena uyisho entombazaneni uyayisho ayixeki nje ezwe ukuthi uyitshene izithi pho uyangitshena yini ushayele phezulu kwalapho ukuthi ngizoyisho phela yonke into engiyizele kuwena ngizoyisho umezwe nje ezwe ukuthi mnike that taste of a man taste yendoda usamncenga but ezwe ukuthi you are bold enough entweni eyishoyo and you've got no doubts. It's either ngabe umtshena nibhekene uyishela intombi uyibuke emehlweni yengane nje yenze ibe nento ethi hayibo lo bhuti uyisho lento oyishoyo ngoba enye into amantombazane awanqomi noma esebona ngathi mhlawumbe ngokwe physical appearance bewungaba but you lack leyanto yobudoda. You don't present yourself as indoda. Yabo enye into le ehluphayo ngoba khona abantu abathi hayi ngeke uthambile ubani inkinga uthambile kusho intombazana ithi hayi inkinga uthambile umfana. That's why amanye ethi umfana omhlophe nje ngingamenzani ngalenzani nje yellow bone bafuna inkunzi ezinjengomtshali uyabona manje ilapho ke la kufike kungasizi khona ukuthi athi umuntu mtshali intombi la ingixakile ngithe ngithi ngathi yathi ubontoza afike zaxhingetsheni la inkunzi ayisakwazi ukudlula bese ke akukho ke wrong ukuconsulta ukuthi senza njani lama kunje hayi akukho wrong but inkinga uzofika ungabi nale tone. Singakhuluma inkulumo efanayo ngoba iyonke lento sisungeza igama lokuthi ngiyakuthanda sisungeza uthando but uma noma sengikutshenile but umenza izwe kanjani lento oyishoyo yabo. It's either ke uyishela nibhekene la ngithi inike ebusweni lento oyishoyo ukuthi izizwe nayo ukuthi hayi nibhekene nensizwa la yabo or manikhuluma efonini zwakala la efonini ukuthi uyasho lento oyishoyo ikubuza umbuzo ozokuxaka ungasinqeni ukuthi angiyazi le oyibuzayo futhi angiyazi izoma kanjani ngoba ke kule ngiyifunayo mina sisobe sesisobabili nawe uma sesithandana mhlambe kuzobonakala ngoba angikwazi ukuphendulela nawe ngoba ekuthandaneni kwethu sisobe sesisobabili kodwa kwamanje ngineshonga leyo ukuthi ngiyakuthanda uzongimela angazi ukuthi ngizokumelani ngoba angikwazi noma uhlanyani ingakho nje ngeke ngisayine izinto zokuthandana kwethu singakathandani ngoba angikwazi uzofike wenze njani but engikwaziyo njengamanje ngiyakuthanda futhi ngiyafuna ukuthandana nawe. We avoid yonke lento afuna ukukusayinisa yona azobuya kusasa sethi what mekubuza into ehlanganisa ukuthi nizobe senithandana ithi angiyazi ngoba uyazi vele ungathi athi uzongimela uthi hawu ngizongimela uzongiphatha kahle hawu ngizophatha kahle adakwe afebe wathi uzommela ngoba hayi ningabhayizi bafana bakithi. So engifuna ukusho ukuthi ezinye izinto asikwazi ukunikezana ngoba zidinga uhlobo lomuntu uyabo yeah.